nomalde ekasi. Anyakutshela ifuna imali le. Hayi namhlanje ngingayiyo. Icabanga ngiyogqekeza emzini yabantu. Ungada kumakepula ngada. Hathi ngivanga ukuthi ngada kumakepula. Ngada athina ukuthi plus unemoto unensimbi. Hayi ngabe isachitha isikhathi lena. Yayibona iyongena. Ngiyafela esikolweni. Anyakutshela. Nangu magebhula la egedini imlinda azalale. Anyakutshela lena mayiqeda ukulala ayibona umagolide ukuthi ithuba lokuthi atshontshe. Ngabe isachitha isikhathi ihlale phezu komsebenzi. Icofe yonke into le. Uyayibona ukuthi imisele. Ayingabe isachitha isikhathi ivayo ingene la ekarini. Ibheke something. Anyakutshela lena ivayi ngabe isachitha isikhathi magebhula yizwa next ilele. Anyakutshela umagolide iphume ngegate ivayi mawuthi abheka iphaphamele seyiphumile. Ingabe isanaka. Anyakutshela ivayo iyobheka. Anyakutshela umagebhula ivula igate. Bayithola isacova izinto le.